umshado, amakhodi ezabantwana, i-traditional nokunye okuningi. Indawo lamaklasi anyanga zonke, basic storage, decoration and catering. Ungazibambezela, yashona ilanga. Siyatholakala eSiphiwo, ePigeon Wool Center, ku-room 302. eThekwini, number 107 Oakland Street, International Plaza Building, ku-room F7. Nazi inamba ongasithinta kuzona, 031-912-3374, 083-723-0686, 083-723-0686. Asiqhakaze siye phambili, laba ba-Brightness Fashion Designing Academy. Yes, udokotela usakhona emoyeni njengamanje. Sifuna sikwamukela dokotela eMsakazo FM. Ngiyabingelela msakazi, ngiyabingelela msabe, ngisabingelela nabanye ngaba babukeli bakithi Nkosi yami ekhaya eJerusalem. Ngiyabingelela kubasakazi bama abahle, ngiyabingelela nakubalaleli bama abahle. Abahleli befuna kumlalela ungobe esinkulumo yonke yakhe ayikhulumayo egameni lika Jesu. Amen dokotela. Hayi usemvuthweni lawe dokotela. Kunesimo engiswayo. Kwangathi bangitshela nami la bengihamba nabo ukuthi hayi udokotela usemvuthweni namhla unamandla semandleni. Mina ngavela hlala ngisho kuyibamba kavele kahle. Manje udokotela amasoso emandleni kangaka. Kodwa ke into enhle kakhulu ukuthi sibe kwi-level eyodwa sonke mesemandleni. Yebo dokotela siyaqhathazela ngalento esikuyona. Phela angithi yonke into ethe ngangabona enye ingane abantu bevuka zithunywe esontweni. Wathi isuke naye yayenza into zayo yarandi iwisa phansi bayibamba ngathi mina ayi kodwa umoya ukho kule ngane ngazi ukuthi iyalingisa abantu abadala. So ke kodwa ke asazi ke Nkosi yami ke kodwa ke hayi ngisemoyeni kodwa khona manje. Khona nje ibhadi ukuthi angikho lapho ngaphakathi ngoba ngabe ngiyabahlolela abantu khona abanenkinga kakhulu la. Engibona ukuthi yabo ngabe ngibahlolela kabuhlungu manje. No babili kodwa sokwenza ngelinye ilanga uNkulunkulu mayisize. Ekutheni ngoba phela khona into enye umuntu ungamzumi kodwa ziningi inkinga esibhekene nazo. Ezinye abanye abantu bahle phezulu kwazo umuntu athi abantu bamthatha athi uyo hle phezulu kwenkinga. Njoba besisho nje namanje ukuthi khona izinto ezonakala ngoba umuntu ezenza yena. Ngoba umuntu omunye eshintsha isigaba noma into akhule ngayo abesethatha isitayela kanti useyamosha. Yes dokotela besakuyona indaba yokuthi ikuhlonishwa kwedlozi siyathemba ukuthi nje uvele wayigoqa wayisonga yonke indaba yakho wasitshela konke mhlawumbe ke dokotela ubonakala kanjani uma iziphi ingqinamba ohlangabezana nayo uma umuntu ungalihloniphi idlozi sibona kanjani izona ziphi inkinga ohlangabezana nazo siyathemba ukuthi nje lokho kumbuzo wethu ogcina nje namhlanje sifuna ukwazi ukuthi ake kuthiwa idlozi sengiyazi angihloniphi ngenza konke lokade ukuchaza ongafanele ngibona kanjani ukuthi ke idlozi angihloniphi ngabe idlozi yakwazi ukuthi liphiniselele noma idlozi yakwazi ukuthi likhulume nami ukuthi le engenzayo angifuni Into eyodwa msakazi nabalali eyenziwa abantu abadala noma idlozi ma lifuna ukuphuma kuwo ukuthi lidede eduze kwakho. Ulibona kanjani idlozi mali ngekho na? Ubona ngoba izinto zonke ukuthi uyazenza zingalungi. Ube nemali kodwa imali ungazwenzani. Idlozi liphuma kalula kumuntu liphume nje ecala ukuthi nje ekhaya makubona ukuthi sekunobunuko okwenziwe egcekeni. Sekunobunuko okwenziwa kuleli igceke ngoba obunye ubunuko okudala ukuthi kwenze uthola ukuthi ekhaya labantu abadala kuyaphunywa kuyangena abafana bayaphuma kusubala ekhaya bayangena abantu bonagcwele wena wazi noma ise point or yini le yabona ikhaya labantu abadala liyahlonishwa ngesizulu kwakungavumelekile ukuthi umuntu uma ngabe intombazane ngena umfana nongalobolo ongesimkhwenyana ekhaya ukuthi endini sekuhlezi khona la endini kushiswa khona impepho njalo ekamerweni sengena mfana hawu umkhwenyana abantu asiyabonga ushiwe ekhaya umuntu ongakhokheli lutho ngesizulu abantu abadala bebebuka njengehlazo njengamanyala lento ngikhuluma ngishilo ngathi khona abazongizonda manje ngoba ukhona umuntu okufuna ukuthi ngelanga udefend into yakhe embayenzayo bese kuba ukuthi mina njengongobe ngithwala icala lithi kwathi nginalo ulwazi ngangakutshela wena ukuthi uyazi lento encane oyenzayo iyona emoshayo ngalesikhathi sukwenzile lokho abantu abadala bayadikila ikhaya endile isikhathi sekuzothi maqala inkinga umuntu uyohlola kuthiwa abantu abadala athi ubafaka last week after 2 weeks abantu abadala kuthiwa baphumile izinto ezincane ozenzela ekhaya ilezi izinto ozenzayo ezidala ukuthi igcine abadala baphume baxoxa abadala basekhe ekhaya
yabona ngoba kukhona abantu omunye noma efisa noma omunye abantu ekhabafana abantu omunye alihlonipha abantu abadala etwenza izinto basho lokho abakuthanda kho umuntu akakhulume noma into eyenziwe omunye umuntu izosiza yena kodwa afuna ukublame wena ukuthi sifuna sizwe ngawe ngalento yakho yokuthi wena abantu abadala unabantu abadala kufanele bahlonishwe yabona kube sengathi uyakudelela kanti akadeleli wena yonke into ayenzakho noma izosimoshela sonke kodwa izomhlupha kakhulu umuntu yena leyo nto Wetokotela. Bawo. Ngicela ukuhlaba nalesi. Khona siyakubuka lapha la. Siyakubuka bukhoma. Usesigodlweni. Sithi abantu abahambe bayongena. Bangene khona lapha kuno dokotela ungabenza bukhoma ku Facebook nabambone. Njengoba sikhuluma nje nawe siyazi ngoba ukhuluma lapho la sesiyakubona. Nakuba ungasiboni ke thina kodwa thina sibona wena esigodlweni. Cha mina ngiyanibona ngomoya engcwele kaNkuluNkulu ngoba angithi mina uJob wangisizwa nginika amehla ngaphambili amanye angemuva esiphundu. Yebo. So yiyo ke lento edala ukuthi ngikwazi ukuyibona ezinye izinto nokuthi nje kuyinto enkulu ukuthi yena abantu bakwazi ukulalela ngengathetha ngelanga abantu bethethisa abantu indaba ungasho masithi amen amen ngathi mina amen awuhambi ukuthi umuntu amen umuntu umethi amen suke ethi yebo uma kuukuthi akafuni ukusho njalo musikumblame ngoba kusho into oyikhuluma akayizwa fanele wena ukukhuluma into abantu abazoyizwa ukuze umuntu wonke avuma athi amen. Yebo. Dokotela, ungobese yena uyilungisa kanjani ke inkinga efana nale? Ukungenelela kaNgobese ke ingalesi isikhathi uma usuka wena msakazi uza kuNgobese ngokubona uginqika nemoto ngokubona uthi wenza ibhizinisi ingasalungi ngokubona uthi kathi unezimoto seziphelile athi ungenasikweletu unemali yonke ayisekho imali usunekweletu ezivama ukwenza nazi ikweletu ayikhokheki ziyanda kunokuthi iphele. Omunye umuntu uye kumsebenzi sewuze kwaba negama elibi lokuthi ekhaya khona abantu abashiya amakhaya bohlala emgwaqweni babiza ngalamagama engawathandi mina ngoba njoba ngikholwa ngeke ngikwazi ukubiza lo gama. So labo bantu abahlulekile ukuthi babe seduze kwabanye abantu abasuke bezalana nabo basebekhetha ukuthi bayohlala somewhere asisho kanjalo masihloniphise kodwa nalokho ukuze umuntu alideli ikhaya yabona ukuze umuntu agcine selideli ikhaya cathi ukuthi uyaphuma umuntu ekhaya ahambe kungenxa ukuthi abantu abadala vela basekho abantu abadala ibona bebekhalima umuntu bemelusa umuntu bemvikela uma bengaseka nodala hamba oje ukuthi le ngane yaphuma ekhaya ngoba namhlanje kukhona ingane ejatshuliswa abangane ekuhamba ekhaya ubona umuntu lokuhamba iviki lonke ekhaya akafoni nokufona ukuthi ekhaya njani yaphila akwenza buhlungu nje kodwa umuntu uzelo lekhaya wakhuliswa la abantu abadala baseka bakwazi ukukhuluma nalowo muntu ukuthi hayibo akugoduka ekhaya iningi indlela abantu abadala befika ngazo kumuntu uma umuntu kwala noma umuntu ezohamba enza into zakhe bakwazi abantu ukufika abantu abadala ufika emsebenzini uvelwe into ezokwenza ukuthi uthi uyahlola kuthiwa uyadinga ekhaya lowo muzi usenabantu abadala abakwazi ukukhontrola noma ngabe usegoli uma kukini kusemtuba so uma bengaseka abantu abadala ubona ngeenkinga zehla badede impela manje uyafika ngoba uyahlola ungobe sathi hayibo wena awuhambi namuntu abantu abadala abasakuvikele isizathu nimoshile senixabene ekhaya bangumsindo namemeza nashawuta nathukana abantu abadala badeda abantu abadala bazwana nomsindo ukukhuluma abantu beagwisha bephikisana ekhaya anisahlambulukele nasaxolene kodwa nezingazo umuntu edwa niyalwa anazi nibanga ini ngoba nangikwazi ukuthi umuntu etheze umuntu wakwabo bese ezozondana nomuntu wakwabo uze kuphele unyaka ozayo esakhuluma ngento eyodwa abantu bezala umuntu oyedwa eswini mina ngikwazi ukuqala lama ngifike eThekwini mina ngizala ekhaya labantu ubaba egane because of 8 sisemzini owodwa si more than 60 sisekhaya eli1 awumamba semzini oyi1 angikwazi umsindo mina ukuthi ingane izokhuluma la emzini kaSithathu khuluma indlela ethanda ngayo number 2 asikwazi ukuthi singaxolelani asikwazi ukuthi makhona ngoba phela umsindo uba khona ngemenzelo kodwa asikwazi ungaxolelani ngoba lezi ingane zesento lo muntu oyedwa sekufanele ukuthi lezi ingane manje sithiwa ayikhulumisani ayisuthula ukuthi ukuthenga ingane yakwenu uphaca ihamba ngenyawo ngoba saxabana awunadlozi umuntu ongenadlozi akana ngisho nembeza ngoba uzolokhu wakhe inzondo into engakubhadali engakukhokhela nje 1 cent kodwa uhamba nayo lento lekho ipain kuwe enhlizweni ngomfweni ozalwa naye. Yeah.
Alright udokotela siyezwa nje kakhulu and futhi kuyacaca ukuthi banga khona la esayidini lethu sethemba ukuthi abalaleli bentokozo FM nawo bayezwa la abakhona udokotela into azama ukuthi ayichaze ukuthi kubalekile ngasonke isikhathi sihleli amakhaya sikwazi ukuphilisana sikwazi ukuhlalisana nsuku zonke futhi sikwazi ukuthobelana njalo ngaso sonke isikhathi noma futhi ungangakwenza kuthiwa charity begins at home whatever you're doing khona ekhaya nangaphandle uzophinda ube yona into if ever ngasekhaya awukwazi ukuthi uxolelane nabantu bakini noma uyibuyise wena kuqala uwedwa vele nabantu ozohlangana nabo nabantu ozosebenza nabo nabantu ozophila nabo ngaphandle ngeke uze kube lula ngeke uzukwazi shuthi wena kahle kahle inhliziyo yakho nomoya wakho nokuxokozela awunakho ukuthula ngaso sonke isikhathi shuthi wena khona ukubangisana noma ukuxokozela empilweni yakho khona so uNkulunkulu noma idlozi alikwazi ukuhlala khona la engekho khona ukuthula hlezi ufuna ukuthi ngathi ngahlala khona la ngokuthula khona nala ngokuthobeka khona nendawo futhi engangcolile indawo engangcolile asisho ukuthi indawo enhlapha udokotela noma indawo engcolile ngazi iphini indlela engayicabanga kodwa ungcola nakho lokho ukuthi inhliziyo yakho mina ukuxokozela idlozi alikwazi ukuthi ihlale lapho kuleyo nhliziyo ekuxokozela ngoba ayikhona lokho kukhona ukuthi ungcola ukuxokozela kwenhliziyo dokotela njengamanje sifisa ukwazi ukuthi udokotela yena utholakala kephi nendawo ngaphambi nje kokuthi siyidede nathi indawo khona la emsakazweni ngoba sibona ngathi nathi nesikhathi sesihambela kodwa ke nje ngaphambi ukuthi siyidede nathi indawo sicela ukwazi udokotela ukuthi utholakala kephi nendawo asinikeze mhlambe ama-social media platforms la simbuka khona njengoba nathi libe sibuka silike asenza yonke into again sifuna ukwazi ukuthi la abakha khona esikoleni sakhe abantu abangafika khona bazombona bukhoma ikephi nendawo nanenamba abantu abangamthola kuzona mekuthi mla intokozo FM useduze nomsakazo njengamanje thatha ipeni lakho ukwazi ukuthi ukwazi usubhale noma uthatheke yona ke i-cellphone i-cellphone yakho uvule yona mine pattern just use a cell phone moye ukuthi ne laptop open your laptop ukwazi ukuthi uyakwazi ukufaka the notebook and everything on it it's fine you can open your laptop as well whatever leyo nayo njengamanje eduze kwakho you can use it ukuze ukwazi uthola i-cellphone number kadokotela ne-address kadokotela ukuze ukwazi ukuxhumana naye udokotela ngazo zonke indlela ongaxhumana ngazo naye. Oh, yabonga ukuthola ithuba leli. Ungobese kukhona izinto anazo lana imbiza le esibiza ugazi lami. Ungobese unaye lapha na uakulalwa nangilapha osebenza nabantu ukuthi abantu bakwazi ukulokhunja bese kuba umangqongqoza uvula kuvaliwe umthandeni sivumelwano. Izinto zikangobese ziyikhombo lezi. Esenzele laba abantu okuyibona bona abangakabi namandla kahle ukuthi bakwazi ukuthola amandla okay ke ungobese ke waseyatholakala lapha ku www.drngobese.co.za ungobese wathola emapagini uFacebook Dr Ngobese Instagram Dr Ngobese ku YouTube Dr Ngobese then ungobese wayesetholakala ku 072 072 27 689 36 ngicela siphinde futhi dokotela inombolo 072 072 27 689 36 078 yesibili inamba kadokotela yesibili esedlulela kuyona yebo dokotela ithini namba yesibili 078 078 191 1010 yes iya WhatsApp zombili lezi namba alright asiphinde futhi dokotela leka 078 078 191 1010 1010 sibonga nje kakhulu dokotela ithuba lakho njalo ukuthi nje uhlezi unathi khona emsakazweni intokozo FM uhlelo i-Afternoon Express Drive show naye uNonhlanhla Mamelo Zondi enosiyanda Ndalo the Natural on the Monday every Monday to Thursday udokotela usuke nathi from 05 kuya 6 from Monday to Wednesday then from Thursday usuke enathi from 4 p.m. ntambama to 5 p.m. ntambama sibonga nje kakhulu dokotela amazwi mhlambe okugcina ongathanda ukuthi wadlulele bengifuna ukusho ukuthi asibonge phela kulabantu baseGoli Mpumalanga yonke indawo angithi siya njalo ngoFriday lapha eGoli lapha ku 10377 Tudor Street eOliven
lapha eSenturion and abantu bakhona bayahlonipha dade phela umuntu mayifike khona bayakwazi ukumhlonipha ababekezela ngoba sesifuna ukuba nesikhathi somuntu ukuthi umuntu masizokhuluma sibe nesikhathi sakhe siyabonga kakhulu ukubekezela kwabo nje leso sikhathi sabo basuke besitholile ukuthi bafike sibone nabo nokuthi sisenyangeni yamagugu bandla insizwa ayihlale phezulu kwehawulayo nesikhwiliso nobhoko nebheshu phela umuntu angakhohlwa ukuthi uvela kuphi singakhohlwa ngempela ukuthi sisukaphi yabona nje ngoba kuyiloko namagugu umuntu akazibonakalisi umuntu akangakhohlwa ukuthi ubani hlale ngikhuluma lento ukuthi once wakhohlwa ukuthi ubani awazi la uyakhona yes asifundi lesithole emgwaqweni masihamba kodwa musukukhohlwa isintu sakho uvelaphi la uvela khona kuze uzokwazi ukuthi uyaphi ubona abantu bengena direction manje ukuthi abantu bakhohlwe lapha bevela khona wathi umuntu umefika phambili uthola ukuthi sekumnandi akasena bheshu akasena hlangu akasena lutho umuntu angena emvunulweni inyanga yamagugu le asibuyele nesintwini ukuze uNkulunkulu abuye asizwe ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuzwa abantu uma bengakhohlwanga ukuthi babuyaphi ngeSunday ungobe uyasontisa uyathandazwa abantu abangenawo amandla okhipha imali esontweni uyaprofeta mahala uyathandazela uphatha amanzi abusise mahala bazosinda abantu nangamanzi abantu bayokwazi ukuya enkosini amen Amen Dokotela thank you very much izobonana nje kusasa same time same place same Dokotela siyabonga kakhulu yebo yes siyabonga nani bobuyile futhi olokuzana oprithi abaphila abantu amen siyabonga lapho sispirit ngibonile lapho ke ngibonile sizodwa andile ngibonile ngibonazi izinto engiphathele zona nazi izinto engiphathele ivumelwano nazi engiphathele zona ovula kuvaliwe ngoba ngeke kuze kuvunyelwane bangavulwanga la kuvalwe khona uyabona omthandeni ngeke uzuthandeke phela uma ngabe kungakavunyelwana uthandeki vele uma ngavunyelwana uyabona yonke le nto iyahlangahlangana nesikhathi ke konke ke bese kuyangqongqoza uma ngqongqoza yiyo ke lento le esizayo uma usemsebenzini kumlungu uma ufuna ukukokoda enhlizweni yomuntu uqoqoqoqo umuyigcobile ukuze umuntu akwazi ukuzwela nani madoda iyasebenza kunini asikhuluma ngabantu besifazane bodwa nayi imbiza iyasiza esinyeni iyasiza imizwa insizweni iyasiza kumuntu osuke ecamcamoshisayo iyasiza lembiza entweni eziningi nje esuke lokhunje esuke zilokhunje lana esuke umuntu ephila nezegazini lembiza iyakwazi ukusiza ukuthi umuntu uma ngabe elele kusuka juluke amaphupho angemahle iyasebenza lembiza kuthiwa ugazi lami lembiza iyakwazi ukulekelela uma umuntu uthi uyavuvukala inyawo kuthiwa umuntu bethu ufuna iqatha esivalekile asakwazi umuntu ukusigqoka lembiza iyakwazi ukuya straight ifike nomuntu osuke nezilonda kuma umuntu onama ulcer manje ongasakwazi ukudla inyama ongasebethe odokotela angadli ukuthi kodwa lembiza iyakwazi ukusiza la ngisho umuntu onomhlumo ngoba siyakhela ukuthi ihlangane yikho siyibiza ugazi lami ngoba ilona zonke izifo ezegazini so nathi imbiza ungabi namahloni ukuthenga into ezokusiza ungabi namahloni lento izokwazi ukukulekelela izokwazi ukukusiza izokwazi ukuthi uphile kodwa futhi uma uphuza imbiza ungayiyekeli treatment yakho uma uphuza imbiza uma udla treatment ungayiyekeli iyakusiza noma usebenzisa treatment uyayiphuza awuyiyeka amaphilisi kadokotela agunyaziwe ukuthi yena walokhunje awuyekeli wenza sure ukuthi uyaphuza amaphilisi kadokotela kodwa nalebe uzisebenzise nangu akulalwa lebhodlela masikhuluma ngakulala sikhuluma ngaleli bhodlela leli ilona leli lenza ukuthi indoda ibe indoda ndondo ibe insizwa nsi empedeni nansi induku ayiningi incenge kaloko kodwa le izokwazi ukukusiza ngoba uzogcina uxabana nomagoti athi awundoda alutho kwangathi wathangana ilento okunganaki izinto uthi noma usendlini ube busy ngama laptop ngabe udlala nomagoti uthi usendlini ube busy no WhatsApp wena usujaniswa izithombe nje oyibuka efonini othi mama ekhona endlini musu uba busy ngento engekho nansi into ezokusiza khanda umuzi wobaba omkhulu nansi into phuma uziba ngo Facebook ukuthi nawe yiba busy ngefoni yakho nami busy ngefoni yami
beka ifoni phansi nangu akulala lo uzokwenza unaka umagodi uyeke indaba zamafoni ube ne-piece job endlini kodwa uganiwe unengodo zoyilande kubo uzokwenza ama-piece job nansi into thengani lento izoncedisa phela-ke bese kuba ukuthi bonke abantu bayaphila ngoba sifuna abantu baphile sinazo into eziningi ezenzakho zenhlanhla ezokwenza abantu bakwazi ukuthi abantu baye phezulu ngeke ngasho ngathi siyafudula abantu babona abantu into zenzeka so nokuthi-ke abantu bayikhuthaze ngokuthi umuntu akwazi ukuhlala nemali ngoba ukuhlala nemali ukusukuma kuklini yonke into esegazini lakhe engekho right ngoba ukuba nento esimnyama nje uqala egazini uthotha uhlanziwe kudala khona ukuthi gcina imali ingabike mayifika imali idlula ngithi wena uhamba nesichitho uhamba nebulawo uhamba nento ezokhathaza zonke izinto zakho ozenzayo so akubulawe lamakhathazo asegazini kuwe ukuze noma ubukwa nje umuntu ekubuka nje umuntu ukuthandeka umuntu ekubuka nje ngoba lento ukuthi uma uqhamuthi ubuso bakantu bancinfe bonke isho something leyo nto wena sukuma uyobheka impilo yakho musu uhlala phansi musu ucashe emva kwezivalo ngoba usazophuma eminyango uthi edrobheni into zakho ayizimoshekile so ngiyacela ukuthi lapho khona ungakhohlwa ukusukumela impilo yakho nokuthi emakhaya sinawo nikwazi ukuthi amakhaya wakhe lizoduma izulu loba izulu lizoduma nje loduma ngathi liyaqala ukuduma lungisa ikhaya lakho likwazi ikhaya kuvikeleka lungisa ikhaya lakho likwazi ukuvela iqiniswe ikhaya emakhaya bethelwe baqiniswa abantwana ngoba lizoduma izulu abantu bangene inkinga bashawe izulu kwenze zonke neziningi lezi uhlezi lokhu wenza lento okwenzayo so yilokho ebesifuna ukuthi sikutshele khona nokuthi ke ezinye zezinto sifuna ukuhlukanisa ukugeza ngoba uyazi ukuthi khona umuntu osegezwe ka100 ngokuthi abantu bahlanganisa ukugeza kwenhlanhla umuntu egezwe inhlanhla umuntu egezwe isichitho umuntu egeza ithunzi lokuthi wakhipha ingane omunye ugeza ithunzi lokuthi yena washonela ngoba unomehluko umuntu oshonelwe ingane nomuntu okhipha isisu umuntu okhipha isisu unecala 1 bese kuyima ezogezela ukuthi axolisa icala lakhe bese kukhulunywa emthini osukufakwe lapho uzobe umxolisela icala lenza ngoba engafuna ukuba nalo mntwana plus nethunzi kodwa umuntu oshonelwe ingane engakayizala akalala icala ngoba kube isinqumo sabadala noNkulunkulu lo muntu ugeza nje ithunzi ukuthi ngashonelwa ingane bese yagezwa nje kahle but lo osuke ekhiphile usuke necala kuNkulunkulu emadlozini nakuye uqobo lakhe ngoba mayibuka ingane ezikhula ngaleso sikhathi uyathi ngenhliziyo ingane yami ngabe seyingaka noma ngekatshele umuntu asisho ukuthi sithini ngoba ukhona umuntu ukuthi umuntu uyakhuluma naye uyaxoxa naye ukhuluma kanje akuzonde athi ongobese sebakhuluma izinto ezicikayo but fanele sikutshele ngoba awazi wena into ezosiza wena ukuthi wena wazi ukuthi ulalele bese uyisola wena uyilahla wena kunembeza wakho ukuthi ngakho ngalezo ngoba wena ukhona uyaphila wazalwa wena uma wakho wakwazi ukubekezelela isimo singesihle waze wakuteta wena waphila wabakhona kodwa wena wathatha isinqumo sokuthi uthatha umphefumulo ubulala umntwana kusasa mhlambe lo mntwana ubezokusiza ungasenamandla mhlawumbe ubulala umuntu obezoba udokotela or obezoba inyanga umelapha siso njalo or obezoba udokotela noma obezoba namabhizinisi okulekelela ikhaya lakho namhlanje lo muntu akekho ngokuthi wena wawubona kuyihlulu uthi noma ngamkhipha oba asizwene boyfriend yami kurong lokho umuntu noma ngadlala ngawe uma ungakhulelwa wena igcina ingane ukuthi ayinalo icala bantu usukwenzile ke lokho izuzogezwa khona lo noma umbona ngomoya ukuthi wakhipha ingane lokho ethi hayi ngikhipha ingane kwenzeke mistake yani asilungise lonto ufuna uzogezwa gezwe lithi uzoba lizovimba bese ingane siyenzele ibani iqanjwe igama iqokiswe uzothi uyifuna ingane ungasakwazi ukuyithola mawuyithola ingane yakho idlebeleke ulwe lengane khala uthenga impahla uzigqoza ingane yakho usuyithanda manje ilwe le yangane so iloko nje siyaxoxa ngoba ukhokhe imali musuku ngizonda ungizondela ukuthi mina ngiyachazela ngoba mina ngisiza wena ukuze kusasa wena ngisho ngabe umfana mawazi intombi yakho yakhipha isisu navumelana ngalokho iya uyogeza ngoba nawe ube nomthelo omumbi ukuthi azagcina umuntu osifazana akhipha isisu ngoba wena ungasayifuni lengane kodwa umthandile umuntu esikhathi ulala naye wangakwazi ukuyivikela mayisekhulelwe manje usuyabaleka ubalekela ingane
usuthini ke sekufanele kuthiwe ngoba igazi lakho igazi lamawayi amagazi enomabili kuzophoqa ukuthi nawe uyogeza ngoba igazi lakho nala lapha lapho swakhona la kwasho khona wena umuntu othi ukuthi khipha lo ngane ngifuni mina ngifune ngane awufune ngane kanjani ubulale nomuntu walala naye wazi ukuthi ulala nanje lo muntu angasathola umntwana noma ubungazi semtholileke umntwana nawe unecala so lento kufanele uyilungise ngoba kuzomosha into zakho uhamba uthuka abantu uyathakatha kanti uyithakathe wena ngalento oyenze wena so ku wrong lokho kufanele sikutshele lokho noma ungazonda ngoba vele siyaza khona abantu aphiwa inzondo takuzondela ukuthi uyamchazela sineyigubhu sinoma 1000 1000 into enhlanhla enziwe egazini kumuntu abe nenhlanhla promotion inhlanhla imali gambling yonke lento isukuzolekeleleka and sineyigubhu lezi ephathwayo ehamba kakhulu nokuthi ezibisiza kakhulu umuntu ukuthi anyuke ezingeni likona uyabhida unamathenda unamnani elizokwazi ukukhuphula so siyazi ukuthi abantu bazokhuluma ngendlela abakhuluma ngayo baningi abantu ngeke sizefana singe encane singemanzi kodwa sibonga khona lokho ukuthi kube khona abantu abazokhuluma kahle ngathi kube khona abazokhuluma kabi ngoba uma abantu bengasakhuluma ngabe kabi akusuke kungasekho right ukuba iyekele endaweni ba umuntu okhuluma lokho akuthandayo asho lokho akushoyo ubonge futhi umuntu othi la lokho ngiyakubonga ngoba phela angithi uyazi ukuthi asifani nomunye ubona ngendlela khona umuntu okakhuluma into angakubuzi wena umnikazi wayo uthi hawo ngoba bese uthengisa inkwa lapho uthenga malini athi hawo ngiyasibonda ukuthi sithengele phela sika 5 rand kodwa akakubuzanga wena so ke kufanele ungaphikisani naye ubusuthi hayi ngibonga lokho ukuthi ngoba usuyazi baxoxele nabanye ukuze bazi lokho sokukwazi kodwa mhla kwaba khona ofuna iqiniso eze ngobe samchazela ukuthi uyithola kanjani inhlanhla ngoba uhlupheka kangaka nje yile kuhamba ukhuluma uxoxa nje izitha zakho khona nje into ongayazi kodwa uma ungeza ngobe sizokwazi ukukusiza akuchazele ukuthi uma ufuna ukuphila naku kuphela kungakhona ungakhuluma into ongazi uyibona ngoba uma usubuzwa ngelanga ungakwazi ukuyichaza so yilokho ke bengithi nginibongele nokuthi niyaphila enkosini uNkulunkulu uthi bahlale nani nibe sezwini phela abakholwayo bakholwa abangakholwa baphenduke noma bengazenza into zabo kodwa siyathanda nje ukuthi umuntu afike esontweni bese ukuthi makuphuma isonto bese siyaqhubeka into zakhe mhlambe kukhona okungenzeka ngelilanga uNkulunkulu agcine sekusiza nabo kwenzela umuso ngoba khona into wenza into ogcine angasayithandi kodwa ayenze kube ukuthi nje akasazoyeka kanjani ngiyathemba uNkulunkulu uzokungenela konke lokho nasemakhahlalweni ngiyabonga kunina nonke eningibonayo lapho hayi egameni likaJesu amen.